I tell you, this is Word Harvest Bible Church. You can't be in this ministry and you don't know the word. This ministry is established on the word. We need to build the character of Christ. Ayibunjwe character kaChrist in us. Ayibunjwe. Abantu abambona uChrist ngqhamuka, abambona uChrist ngihleli, abambona uChrist ngicula, abambona uChrist ngishumayela, abambona akavele. For whatever and backwards never. We are not gonna go back. We are not gonna compromise our position for the sake of accommodating abantu abasijwayele. Awunikwa lutho la ekhaya. Asinabhodla lesikunika yona. Akunandanjana esikunika yona. Asinayo. Sikunika izwi and the word became flesh. Izwi lajika labanyama. Akusavumi ngithule kunomlilo ovalelwe emathanjeni ami. What is your stand? And lift up your hands. In my spirit, kuhlele licule lithi Nkulunkulu wemihlolo menziwo kuhle oshintsho kujwayeliwe akwenze tulu. Lift up your hands. Wemihlolo menziwo kuhle oshintsho kujwayeliwe akwenze tulu. Sinkanye sinalilanga sifakazela mhlaba wonke namazulu vumuthu muhle. Lift up your hands. It says Sinkanye sinalilanga sifakazela mhlaba wonke namazulu vumuthu muhle. Umuhle Baba, umkhulu Baba, siyavumela umuhle Baba. Lift up your hands in the name of Jesus. I want us to make a holy noise to the Lord. Umuhle Baba, umkhulu Baba, siyavumela umuhle Baba. Umuhle Baba, umkhulu Baba, siyavumela umuhle Baba. Umuhle Baba, umkhulu Baba, siyavumela umuhle Baba. Shaya izandla zakho kakhulu. Hallelujah. Come on, can you clap your hands and worship the Lord? Can you lift up your voice? Can you lift up your voice and worship God? Lift up your voice. Abanye bathu ngcwele, abanye bathu phakeme, abanye bathu akekho njengaye, abanye bathu akekho njengaye. Umile kuze kube phakame.
Milabosia. Milabahashina hasia. Sesami nginyawo. Elaboshaya. Sesami kanjalo bazalwane ngifuna siyezweni. Hallelujah. He is a son of this house. Hallelujah. He is serving faithfully. Sijabulile ngaye. Sithokozile ngaye. Hallelujah. Hallelujah. I want us to welcome. He's very passionate ngabantu abasha and very passionate ngokufundisa izwi likaNkulunkulu to our kids. Hallelujah. And very much committed. Amen. He serves as the head of our media department. But because in this church we do not lock people kuma departments abaseva kuona, we also believe ukuthi you can be technical and spiritual. You can be managerial, administrative and spiritual. Hallelujah. Let's welcome today our son Usanele Andile Mkhize. Siyavumela nomuhle baba. Siyavumela nomuhle baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory. Thank you, Jesus. Father, we give you the glory. UNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongefaniswe nongelinganiswe nalutho. uNkulunkulu wethu namandla, umhlaba wonke asinayo omunye uNkulunkulu onjengawe. uNkulunkulu wethu namandla, akekho ofana nawe ezimpilweni zethu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sikunika udumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithe kuseni mana njalo uNkulunkulu wethu, mana njalo baba wethu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we say rise, O Jehovah, and let your enemies be scattered. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Singahlala phansi. Thank you, Jesus. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to teach the gospel to the poor and to the brokenhearted, to preach and teach deliverance to the captives and the recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, and to proclaim the acceptable year of the Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Siyabingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu. Amen. Igama lami nguAndile Mwakamkhize. Amen. Abanye bathi uSanele. Amen. Kodwa ke wonke lawo magama awasekhaya bazalwane. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthola leli thuba egameni lika Jesu. Amen. Indlela engiqhaqhazela ngayo. Amen. Ngiyaqhaqhazela. Amen. Siyamthemba uNkulunkulu. Amen. Before we go far, I'd like to salute and greet the leadership of the church. Ubuholi bonke egama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bese ngicela ukubingelela ubuholi bami obubalekile ikakhulukazi namhlanje. Our youth committee and leadership egameni lika Jesu. Ngiyacela sibashayele izandla bazalwane. It has been a hectic week filled with the Spirit of God. Amen. From day one. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu for giving us and blessing us with this kind of committee egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen. Bese ngibingelela abazalwane bonke ke abahle beshaya iSophia Town
egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Are you blessed to be here, bazalwane? I am so blessed to see you. Imina kuphela nje ushaya amahloni ngenxa yokuthi anginawo ama-clis band. Yabona mangabuzo share kuvele kuduke yonke into endlini. Kuduke ifoni, kwaduka sicathulo, kwaduka nawo ama-clis band. Amen. Ngathatha lokho engikutholayo ngezinkonzweni. Amen. But siyambonga uNkulunkulu. Amen. Abazalwane bahle kakhulu. Amen. Bahle kakhulu. Sengijahe ukubona leya reel ekuthiwa izokwenziwa yama outfits. Amen. Ngegama likaJesu. Amen. Without any further waste of time, angithandi bazalwane ukuchitha isikhathi esiningi. Ngiyacela siphuthume ezwini. Masiye ezwini sizovula incwadi kaDaniel chapter number 6. Sizoqala kuverse 1 size sifike ku3. Amen. Bese sizocela uzosifundela ngesizulu. Daniel chapter 6 verse 1. Kwaba kuhle kuDariyu ukubeka phezu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili ebeziya kuba sembusweni wonke. Phezu kwazo wamisa abongameli abathathu, uDanieli engomunye wabo, ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Khona uDanieli lo wabadlula abongameli nezikhulu ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Khona abongameli nezikhulu base befuna ukuthola utho ngoDanieli oluqondene nombuso. Kepha abatholanga lutho nacala kuye ngokuba wayethembekile. Amen. Siyacela sibongele izwi. uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu, izwi lakho impela liphilile, impela liyisinkwa sokuphila, sofakazi bokuthi umuntu engephile ngesinkwa kuphela kodwa namazwi avela emlonyeni wakho ayokuphila. uNkulunkulu wethu ongcwele, ekseni siyathandaza ukuthi ukhulume ngalo, ekuphileni kwethu siqinise ngalo, mase uyahlahlamelisa indlela yethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. La esifunda khona bazalwane bami, I think it's a random story esijwayele kakhulu njengabazalwane. Amen. Indaba kaDaniel. Lithi iBhayibheli bakhethwa ke bekhethwa inkosi. Ukuthi nje bazotrainwa. Mabe trainwa bese lithi babezonikwa izikhundla ezithize. So uDaniel wayeomunye wabo labo ababezokumgamela noma bahole lapha eBabylon. Amen. But then verse 3 ebusuthi, then this Daniel, khuluma ngoDaniel, then this Daniel was preferred above the presidents and the princes because an excellent spirit was in him. And this king thought to set him over the whole realm. Amen. Then this Daniel was preferred, in fact, above the presidents and princes because an excellent spirit was in him. And the king thought to set him over the whole realm. Amen. Indaba yethu ilana bazalwane egameni likaJesu. Amen. Liyaphinda liqhubeka mawulifunda lithi ngenxa yokuthi ke la ku verse 3 kuthiwa inkosi yabe isimkhetha noma bekhethe ukuthi bazohola bonke babo president babe ama officials. Amen. Lithi iBhayibheli kwabe sekukhetha uDaniel ukuthi yena engathi uzoba ngaphezulu kwabo bonke. Kwabonakala into ethize kuDaniel eyenza ukuthi noma sebenikwe isikhundla esingaphezulu kwazo zonke sokuba upresident, kwathi uDaniel no asimfunele esinye esingaphezulu kwazo zonke. Amen. Ngenxa yalokho ngoba wengayedwa lithi iBhayibheli babe sebefuna
laba ababekhethwe naye ababehola naye base bethi ngeke sikwazi ukuthi uDaniel angakhethwa kangaka babe sebefuna indlela yokuthi bambambe noma bamembarrass babukise ngaye bafuna ukuthola icala elithize kuye elizokwenza ukuthi angabe sayithola le preference ayitholayo. Amen. Lithi iBhayibheli bafuna kodwa batholanga lutho bese uthi lithi mangabe ebhala la obhala uthi it was because the spirit of excellence was upon him. Amen. Namhlanje I want us to talk about the spirit of excellence. Amen. Kunento esibiza ngespirit of excellence sizoyihanesa la kuDaniel. Amen. Uma ubheka nje izikhundla ngisho la eSouth Africa la sikhona the highest position is iposition kapresident bazalwane. Amen. Baningi bakhona yeso minister kodwa nje bese kubakhona upresident phezukwabo bonke. Amen. As the first leader of the country. Amen. Baye babizwe kanjalo kuthiwe they are the first family. Kuthiwa makubiza umama wakwakhe kuthiwa first lady. Amen. Because basekuqaleni. Amen. Kodwa embusweni kaNkuluNkulu lithi iBhayibheli uDaniel sathi noma sesikhona isikhundla esinjalo esisegcineni umuntu owayegcwele uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwakune spirit of excellence kuye. Lithi iBhayibheli ngokufunda kwethu la lithi ke asanelanga leso sikhundla for umntwana kaNkulunkulu ogcwele excellence. Amen. Lithi iBhayibheli kwafunakala esinye isikhundla esizodlula lesesaziwa ithi sigcinile. Amen. Banjalo abantu be spirit of excellence. Amen. A position will be created for you in the highest of places. Amen. Ngiyafisa sikhulume ngeexcellence namhlanje. Amen. This is just something engiye ngizame ukuphushela kuyo. Inzima ke it's very heavy to pursue. Kodwa you know there is nothing amazing njengokupursue yona at all times. Amen. So yini excellence? Ngike ngambuza kudadewethu lapha uGoogle. Amen. Why define ngimbuza wathi usisi excellence it is the quality of being outstanding. Amen. Excella noma ukudlulela ngiyaxolisa for the language bazalwane angilithola ngelezulu ngizamile ngase ngithi nje ngizofika ngixolise kubazalwane. Amen. Kodwa excellence ilento leyo ukuthi sekukhona okunormal okukhona ebese wena uyadlulela bathi abantu benza kahle ebese wena ukhetha ukwenza kahle kakhulu. That is excellence. Amen. Now mabe define about it is the quality of being outstanding ukwenza kahle kakhulu. Now linote legama lithi it's the quality. Amen. Mangabe sifunda ngala kuthi uDaniel had an excellent spirit. What is excellence? It is the quality of being outstanding. Shuthi uDaniel mangabe ecomparison spiritually nalaba abanye he had the best quality of a spirit within him. Amen. Kunjalo ke bazalwane ngiyaxolisa bafuthi ni delete le live but sinjalo nje khona abashopha ko Shoprite bese kuba khona abashopha ko Woolies. Amen. Angithi izinto ayifani amaxabisa walingana noma ufika khona eShoprite uyayithola impuphu yenani eliphansi bese uthola enani eliphezulu. Umehluko kuba equality. Excuse me. Amen. Into eyenza lezi zinto zibe distinguished equality khona engcono kakhulu khona eyenziwe kahle kakhulu. Amen. Ebese kuba khona nje eyenziwe kahle ukuthi ngadliwe. Amen. Umntwana kaNkuluNkulu ke yena akufanele strive for leyo bazalwane. Amen. We need to develop a high quality of spirit, high quality of our being. Amen. uNkulunkulu kwangathi mayisibheka usibheka kanjalo nje. Amen. So ngithema ngiyibuka lento ngabona ukuthi kushuthi asikho ngempela isidingo sokukhompyutha nabanye. Asikho bazalwane. Amen. Because we have an obligation to be the best that we can be. Amen. Best version of yourself. Amen. Akekho omunye umuntu uNkulunkulu ambizile emhlabeni ozodlula lento ekufanele ube yiyo ngaphandle kwakho. Amen. No one can do you like you. Abanye bathi be yourself, the others are taken. Amen. Uwe nje kuphela. Amen. So let's develop a high quality. Mhlawumbe sokhuluma kanjalo because omunye uzobuza ukuthi sikwenza kanjani lokho. Amen. Where do I start?
amen, ukuthi ngenze kahle kakhulu, amen. And I'm here to say to you, it is a mindset, indlela yokucabanga. It is a way of thinking. Mawuzoyibeka njengento ongayenza ngezandla izokuhlula. Ngoba kuzodlula uthi usazamile wathenga iquid yakho, vele kudlula osethenga iRange Rover, bese uyadiscourageka ngoba uyibhayisa la into enongazenza ngezandla. Amen. But it is a mindset. Ngeke ngabona esinye isithombe ngelinye ilanga esiveza ikati ngala lizibuka esibukweni. Baveza lapha esibukweni ukuthi lizibona liyibhubesi. Amen. Mali ngala liyikati kodwa esibukweni. I-mindset, indlela azibheka ngayo lokati lo, indlela aziphatha ngayo uziphathiso kwebhubesi. Amen. It is a mindset. Amen. So we need to develop that kind of mindset as believers. Amen. Ukuze sifane noDaniel. Kuyothi noma seyiphele zonke izikhundla bayithatha. Ungahambi uyokhala uthi hayi kukhetha umntakabani kuneti. Uphushe nje lento ye-excellence. A position will be created for you. Amen. Ngizocela sivule egameni lika Jesu incwadi yeZaga, Proverbs 22 verse 29. Proverbs 22 verse 29. Hallelujah. Uyambona umuntu ehlakaniphile emsebenzini wakhe na? Uyakuma phambi kwamakhosi, akayukuma phambi kwabantukazana nje. Amen. Mawulifunda ngeNew King James. Amen. Ngiyibonile iKing James la kodwa engisholo kahle lento le iNew King James version. Ithi yona, do you see a man who excels in his work? Lithi he will stand before kings. He will not stand before unknown men. Umuntu owenza kahle kakhulu. Uyakuma phambi kwamakhosi. Akayume eduze kwabantukazana. Akayobekwa nje nabantukazana. Amen. Lisho njalo ngesizulu. Amen. A man who excels. It starts there with excelling. Amen. Kulo msebenzi okuwo nala ukhona. You start there and excel. Amen. Ngalinda ukuthi ngizolinda kuze kufike ubrother ozongithatha. Bazongibona ke sengi-excel. Amen. No, you excel from where you are. Amen. Sike saba ne-series kwi-youth sikhuluma khona nge-vision. Amen. Kwase kuyahamba kwafika imibuzo eyayikhona ethi ngiyithola kanjani ipurpose yami? Ngithola kanjani ukuthi uNkulunkulu ungibizelele? Amen. Kunabantu abanalo umbuzo. Amen. Then we spoke indaba yokuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu akakubeki kude nala idinga khona. Amen. Inkosi uJesu ngenkathi kufanele iyobethelwa eGolgotha kwaIsrael. uNkulunkulu akambeka ngeAfrika, wambeka eduze. Amen. uMoses ngenkathi kufana khulule abantwana bakhe eGibhithe, abantwana bakaNkulunkulu, akambeka ngakude, wambeka eGibhithe. Amen. So nala ubekwe khona, you need to start looking and finding yourself, finding your purpose from where you are. Ungazi uye kude, ungazi ufisa ukufana noMama Mtshangasi vele kuTikTok. Amen. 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 Kodwa siyabadinga abanye uMama Mtshangasi egameni lika Jesu. Amen. But you don't need to stress yourself. Uzuzifune kude. Be comfortable. Angingasho ukuthi comfortable. Be content with where you are put. Bese uyazicinga, uzibuza ukuthi uNkulunkulu ufuna ngenzeni la? Ungibizeleni la? Amen. Sasifundiswa kanjalo kuthiwa mawufika ngisho emsebenzini awuthi hey ngifuna abangibone la, ngifuna ipromotion, ufika ukuthi Nkosi ngizokwenzani la? Ungidinga ngakuphi? Amen. That is where you start. Uqala la ukhona, la ubekwe khona. Amen. uNkulunkulu doesn't put you or place you far from your destiny. Bese kuthi lapho la ubekwe khona. Now this is what will happen. Angithi Inkosi inecebo elihle ngawe. Icebo lokukuphumelelisa. But kwenzekile ukuthi uzalo kaMkhize le eMkhomazi. Amen. uNkulunkulu akavelanga nje akashonga ukuthi find nombani uyoyibonela. Ngizobaphosa lawe ephoseka khona useyozama abone wenze njani. Amen. No. Our God is not like that, bazalwane. uNkulunkulu besenza lento le ebizwa ngegifting.
God then blesses us with gifts. Ama-gift lawa azoba umphako ukuthi uqhubeke uzofike kwi-destiny yakho. Amen. Gifts. Mhlambe ngaphinde ngisebenzise lenye igama engithi skills. Amen. Because most of the time masicabanga ama-gift, most people bacabanga le zinto zokushumayela, ukudumisa, ama-gift of the spirit. Inkosi ayingiphe ngiprophet. Amen. Those are gifts of the spirit. Kodwa maningi amanye esiwanikiwe. Amen. They are not mentioned in the Bible. Amen. Mawuzozibheka uzimeje ngabantu abamala, mhlawumbe ungasuduke. Amen. Because you might be the Dorcas of our time. Lithi iBhayibheli khona owesifazane igama lakhe lalinguDorcas. uDorcas wayephiwe yena abantu. Her gift was people. So she had to find herself abona ukuthi mina ngiphiwe abantu. Inkosi ngipha abantu abangaka, abahlwempa abaswele. Amen. Ayi abantu abahamba ngama Range Rover, yangipha abantu abaswele. What can I do? Lithi iBhayibheli wathunga ingubo, wabathungela ukuthi bambathe. Amen. uNkulunkulu wethu unjalo ukukunika la ikubeke khona. He will gift you for it. Akawadla amandla endoda. uNkulunkulu ngeke akunika okungaphezulu komthwalo wakho. Lithi iBhayibheli wathunga uDorcas wabathungela ingubo. Wayebanakekela njalo. Bese ngilithanda kakhulu mase lithi uDorcas kwafika isikhathi sokuthi ashone. Aye enkosini. Amen. Hayi lithi umphakathi wanqaba. Wathi mayehamba lo sonakekela ubani. Amen. Sasesifikile isikhathi sakhe sokuthi ahamba. But abantu ayebizele kubo because wathi mangabe bathola wathi Father I will excel in blessing these people. Amen. That's a person of excellence. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi abantu babekhala bagijima baya kwabagcotshiweyo bakaNkulunkulu bathi ngeke lo ubesiphi ingubo besinakekela sesonakekela ubani. Then the Bible says wafika wavuswa. A person who excels ngisho ukufa ngembambe bazalwane. Amen. Just excel where you are. Amen. Ukufa akukwazanga ukumbamba uDorcas wabuye wazophila impilo yesibili. Amen. Amen. So we need to be people of excellence. Amen. Yazi ukuthi uNkulunkulu has given you a certain skill. Ngangabi leso kuhlabelela but isikhona iskill akunike sona. Amen. So uNkulunkulu uyakunika ke skill for you to fulfill your purpose. Amen. Ebese kuba kuwena ke nansi into engayifundiswa bamtshangasa was so grateful ukuthi udade wangifundisa lento ngisasanda kufika. Amen. Ngingakabi too full of myself. Amen. Yeah, there is that challenge yokuthi mangabe sikhonza bese sibala iminyaka esesikhonzile ebese sibone ngathi sesinezimendlela zokuqala sikhuluma ezinye izinto umuzo umuntu esethi awu niyashisekelwa sasilapho ngisazophola ngisasinjalo nathi mina ke bathi bangigalela 3 months. Amen. 11 years down the line I'm still saved. Amen. So God is faithful. Amen. So God will give you that skill, right, for you to fulfill your purpose in life. Kodwa sometimes the skills zakho ngeke sifike ngeke phela uqale usunzima suhlabelelisa kwantokozo mbambo uzokupha nje lelo phimbo libe yilendlela yalo mhlambe liqale libile lase bathroom kuphela yabo lase bathroom. Amen. Hey sonke ave sicula ama se bathroom. Amen. Mina nje hey ngi award winning worship. Amen. It starts from there. Amen. So uba mtshangase wangifundisa into yokuthi ke then when God has given you a skill, it's your duty and your responsibility to sharpen it. Amen. You need to sharpen your skill. Amen. Masipheke endlini umbese ngisho ngamuhle kangakanani kodwa mawungaloliwe abantu bangawulahla ngisho ngaphandle because it's useless when it comes to umsebenzi. Amen. So sharpen the skill that God gave you. Ukuphena uNkulunkulu ukupheka awupheka kunyakaze omakhelwane. Ngike ngahlala kwaNtshangase. Amen. Ngelinye ilanga uma wami nje ziphekele enganake lutho futhi. Uyabona ke ibhodi libuzwa kuyena. Amen. So uyapheka uma asinakile. Ngiwashela imoto lapha ngaphandle. Ngezwe nje ababedlula ngendlela. Bethi awukodwa lo khari. Amen. Amen. Kwakushawa lo yakhari webeef khona lo khari webeef odumo bazalwana ayi umnandi lo yakhari. Amen. But you start there. Amen. And I once heard a testimony, yo ma ukuthi they once started a business like that.
ibhizinisi nje laqala ngokuthi kuloko kufika abantu bezongqongqoza bethi lo car unuka la ekhaya. Then umamazi started serving those people as a business. Kuthenga amandiya aziwa ngokushaya ukhara, but ayingaboni lutho kumuntu kaNkulunkulu ogcwele excellence. Amen. So we need to start from there. Amen. Excella lapho, funda ukuthi hayibo ungazushisa yonke into. Amen. Khona abantu abathi beqala nje ibhode balifaka emlilweni, balifaka ku6. Yoshango 6 yoza yoqeda. Amen. Yes. And then yeah. And then mawuhlala nabantu abadala. Amen. Yeah. Amen. Angithi thina phela sama 2K. Sina sanda into eyisheshayo. Amen. Then umuntu omdala okwaziyo ukupheka uzokutshela athi lokudla kumnandi kodwa kugcwele umlilo. Upheka ukudla okuvuthiwe kodwa kukuhlaza kodwa kuvuthiwe. Amen. Inyama ibukeka ngathi right yona kodwa mekwayithinta nje ikhala inyembezi izikhala igazi. Amen. Ngenxa yokuthi you do not take time to sharpen yourself. Amen. Ngenxa lo wakhalisa abantu. I made a decision that day ukuthi yabona njalo mangudla lo car ngizowatesta lama spice ize ngithole ukuthi uwamixa kanjani. Amen. And ngifuna ukuthi ayisengiyafika bangafakaza ombovu lapha. Amen. Ngike ngezwe bethi sengawuphekela nomcimbi ngathi hey babhasobheka abangani. Babhasoba bazalwane. Bazokugijimisa kuma idols ufike lapha. Uzibone on national television sikahle kahle ukafiki. Amen. So God sees. Amen. So thatha lokho akupheka wona uNkulunkulu. Amen. Just what God has given you. Amen. Refine it, sharpen it. Awisebenze lento oyinikiwe. Amen. Iningi mangabe ukuthi udinga imali awukwazi ukuswela imali uphiwe something. Amen. Ngike ngabona umuntu ongenazo ngisho izandla lapha ku TikTok edweba edayisa iart enjani. Amen. Edweba ngezinyawo. Amen. I was so inspired. Amen. Take what you have, sharpen it. Amen. And you will not suffer. Kunomfundisi engimthandayo is very young. Wavamisa ukuthi every time you can't pay a bill, igift yakhe iyakumangalela. Ithi wenzani ngami? Skill sakho siyakumangalela. Wenzani ngami? Amen. So we need to be challenged as believers, bazalwane, to not be lazy. Sharpen yourself. Take time. Train yourself. Amen. And then you will get to where you are supposed to be. Amen. You'll never know. UDokas yena wayezithungela ingubo nje. Wangazi ukuthi ubaleke kanje embusweni kaNkulunkulu. Amen. So you need to commit to develop yourself. Uzibeke esikalini. Uzibhalele phansi. Abanye bayabhala ukuthi okay kulonyanga ngenza ukuthi noma kulenyanga ngenza ukuthi nginga improve aphi. Ngenxa yokuthi you want to be a better person. Amen. Ngike ngabona kwenziwa into enhle kabi la ku youth kwathiwa asenza ama vision board. Amen. No ubani nobani wayine vision board yakhe isininqwaba yodokotela la ibandleni. Amen. People who are going to live in mansions. People abazosiphathela ikhanda. Amen. Afterwards kwabe sekufundisa ukuthi ke where do you start? Wathi ubampanza you start from where you are. Amen. Ungaze ucinge ukuthi uzophathwe ikhanda. Ubuka andile mpisana uzibuke wena. Buka andile mpisana methanda ibhola yena. Akadingi ukuyo apply ku team ethize okulindwa recruit. Uthi ma ungithengela leya team. Amen. So wena uzophathwa a headache ngoba uyena andile mpisana. But you can work yourself from where you are. Amen. So ithi noma into yakhe ideleleke kanjani. Amen. Ngiyathanda la because ngike ngihlangana nabazalwane abaningi abanye ema-rank dayisikhakala imnandi. Amen. Noma ingadeleleka for now, but if you sharpen yourself, I'm telling you, lithi iBhayibheli, you will sit before kings, because it's a person who excels in their work will sit near kings. Amen. Ngikhumbula nangu uma wethu esimthanda kakhulu umbali wakaNhlapho. Amen. Siyamazi sonke bazalwane. My name is Mbali Nhlapho and Amen. So wenzani bazalwane umama umbali? We are cleaner. Kodwa she is the best
cleaner the country has ever seen. Amen. Wenza nje lento edelelekile. Abanye lo msebenzi mawuphuma kuma post la ku WhatsApp abayiconsideration ngisho abayithumela iCV lapha. Amen. But she's doing it. Wakhetha wathi because this is what I can do. I will do it in excellence. Amen. Namhlanje item lakhe laziwa ngishabelungu. I'm a housekeeper. Amen. Kodwa she had to sharpen that skill. And this sharp skill sakhe ngoba umuzwe kutshela hayi the hardest stain ungascleana ngovinegar, bicarbonate of soda. Amen. Umuntu osharp lo okwafunda ukusebenzisa naka. Angidingi ukuthi ngize ngiyothenga ichemical ebizayo. Wacinga ekitchen uthi ngingasebenzisana. Amen. A sharpened skill. Amen. Yazi i-greatness bazalwane is not decided upon your background. Amen. Greatness ukuphumelela akulele ekuthenini uphumaphi. Amen. But it is in your ability to nurture and sharpen the gifts that God has given you. Amen. Isiphiwo sakho siyokuhlalisa namakhosi siyokubeka phezulu. I'm here to challenge you today. Amen. uNkulunkulu wenza sure ukuthi abantu bakhe abasweli. Uyifihlela uSathane lento bazalwane. uSathane wanele wafika nje emhlabeni ucabanga ukuthi uyarula. Wanika umhlaba into ebonakalayo siyawubona sonke. Umuzwa ngelinye ilanga ebiza inkosi uJesu ethi hey awungikhothamele la. Lalela ngizokunika zonke lezi zinto khomba umhlaba kaNkulunkulu. Tshela uNkulunkulu ngizokunika umhlaba wakho. Amen. USathane unjalo. So that is why God had to do this thing which is mysterious. Embusweni kaSathane ukuthi asinike lama gift azobukeka edelelekile. Amen. Ngisho umthakathi wasendaweni akubuke nje udelelekile uphuma uyoclean, ugqoka izinto zokclean noma uyosebenza ekitchen. Amen. Kanti uyazi ukuthi uNkulunkulu ukunike the ability to excel. As soon as you sharpen that skill, uyothi umthakathi usumphethe. Amen. Suyinkosi endaweni. Amen. Noma usuphethe inkosi endaweni. Amen. uNkulunkulu wethu njalo. But greatness is not decided upon your background. Amen. So it's a gift. Lendo inikiwe. It's a gift. It's a gift. Ungayibuki manje njenge ability. Ibuke njengesiphiwo uNkulunkulu akuphe sona. Ukukhuluma nabantu. Use that. Amen. Siphiwe izinto ezingafani. Amen. Khona waphiwa ukuhlakanipha. Ukuhlakana. Kodwa omunye angavela ayilahle lonto ongenako lokuhlakanipha kokwamukela izinto enkosini. Angayinqaba lento inkosi unginika ukuhlakanipha nginginika imali. Amen. Yabona? So uyabudinga ubuhlakani bokuthi uhloniphe lento uNkulunkulu akunike yona. Amen. Ngoba ukuhlonipha lento uNkulunkulu akunike yona, it will set you before kings. Amen. Our God is faithful bazalwane. He will not leave you stranded. Amen. So our gifts are useless. Iziphiwo zethu zonke lezi zinto uNkulunkulu asinikile ukuthi sikwazi ukuzenza, they are useless if usingayiloli, if usinga excel kuzona. Zokufeyila. They will embarrass you. You'll be embarrassed. Unesiphiwo esine potential enkulu if you don't sharpen it and excel. Amen. I'm here to challenge you. Amen. Greatness is attracted to excellence. Amen. Yabona nje umuntu onemali wenza sure ukuthi mangabe ezoinvesta noma ezokwenza ini ucinga excellence la ingakhona. Akanendaba ukuthi akanababa akanama. But la khona excellence, you'll find greatness coming in numbers. Amen. Those people we call destiny helpers. Unabantu abama destiny helper. Ozokunothisa nje wena uzibukela phansi uthi mawuzibuka esibukweni ungasmile ngisho ukusmile. Amen. Benginaleyo nkinga yokuthi nje ayithi benginyukubala kodwa nje I couldn't enjoy myself that much. You know, because ngithi mangizibuka ngithi ish yasifana ngabe sengila. Amen. Then God had to deliver me from that. Amen. Wangibamba kumpostoli last week ngizibuka esibukweni ngihleka. Ngijabula ngithi hey le shape le. Amen. But iyazichaza le one. Amen. Vele ngiyazichaza. Amen. So appreciate yourself. Amen. Appreciate what you've been given. Doesn't matter ukuthi usulahlekelwe kangakanani, usufeyile kangakanani. Amen. My destiny helpers awanaka kakhulu failure yakho. Anaka nje lento, this attribute of excellence. Amen.
ama destiny helpers abantu ababuka ipotential, into ongakwazi ukuyenza ngaphezulu kokwazi ukwenza njengamanje. Abuka la ongenze kufike khona. Mawune mindset right. Amen. Your gift has been given to you as a gift by God. So iqikelele lento because iminyango eminingi yovaleka. Destiny helper once yabona ukuthi there's no excellence. Ibheka le. So kuneminyango esivalekelayo bazalwane. Not because mhlambe sithakathiwe. Not because kune stronghold none. Simply because excellence was not found in our hearts. Excellence was not found in our spirits. Ivaleke iminyango yonke. And you lose a lot. Amen. Excel. Be excellent. Yenza kahle kakhulu. Amen. Yenza kahle kakhulu. Ungacompete nabantu, compete with yourself. Mawenze kahle manje, uzi-challenge ukuthi yazi next time ngenza lento, ngifuna ukuyenza kangcono kakhulu. Amen. Just challenge yourself, ungacompete nabantu. Before you start blaming people, ukuthi bakuthakathile. Before you start blaming people ukuthi abakuthandi. Check yourself. Are you excelling in your area? Amen. Yazo sathana siyamnika credits bazana nabathakatha msho bayajabula. But hawu ithina laba ayikushuthi ayisinamandla, shuthi uyasazi sinamandla. Kanti akenzanga lutho beyidlela isinkwa nje si-brown. Amen. Amen. Wena wamnika credit yokuthi hawu uyena okuthakathile. Kanti uwonga excel. Uwonga sebenzi ngokuzikhandla. Uwongazimiseli mawenza into ugcina icala. Amen. Athi umuntu ngizalwe ngihlupheka. Athi omunye hayi banetiye. Ngihlale ngiconfrontwa kakhulu. Khona abathandwa kakhulu, lena ngithandwa kakhulu. You know. Those things they don't work. Amen. I-greatness yazi umunwe kaNkulunkulu ukulanda usekugcineni. Mawu excel. When you are a person of excellence, awudingi nokuziveza. Umunwe kaNkulunkulu uyayazi indlela. Ngisho izwi lakhe, vela thumela izwi. Amen. Walithumela ngelinye ilanga kuyophilisa umntwana weCenturion. Wathi yathi Centurion ungazuze ekhaya Nkosi uzophilisa lo mntwana, awuthumela izwi lakho. Wathi ayike makube njalo, walithumela inkosi uJesu izwi lahamba la icinge address lingena navigator. Lafike laphilisa umntwana. Amen. uNkulunkulu njalo kubantu beexcellence. uDaniel wayeyisebenzela yena engenzele ukuba ngcono. Amen. Yamcinga ifavor kaNkulunkulu, yanyakazisa inkosi ukuthi hayibo lo mnake lo. Bese lithi iBhayibheli he was preferred above the other presidents. Wa created isikhundla esingaphezulu kwabo bonke. Amen. Excellence. Amen. Sometimes siyasibambezela ngokcomplaina nabazalwane abane spirit of self pity. Very dangerous spirit that one. Asidingi deliverance, dinga ne repentance. Amen. Mina ngazalwa ngihlupheka nje ngeke ngibe into yalutho. Awungeke nje mina kungavelani kimina. Amen. Uyazi ukuthi mawusho njalo, ngiyazi ukuthi ukushiso ngenhlungu mhlambe yokuthi uyasibheka, right la ukhona. Kodwa mawusho njalo awudelele kuphela wena. Kodwa udelela naleyiphiwe ingako uNkulunkulu akunikeze zona. Eyilinde wena nje ukuthi sharpen me, you will see. Amen. So we need to repent and appreciate God. Ngiyamthanda uNkulunkulu mekhuluma namhlanje uthi we need to learn to appreciate. Fanele sikwazi ukumbonga. Amen. Hallelujah. Amen. So ezinye izinto nje azingi ukuthi uzale umuntu akabani. Shumayeli chapter 9, Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Ngicela ungiphe ngeESV. Hallelujah. Again I saw under that sun that the race is not to the swift. Amen. Kuzizozwakala kahle asivule ngizoyifunda ngesiZulu la so ibuka lapha siphinde sibheke nangesiZulu. Amen. Uthi mangabe ebhala la owayehlakaniphile uthi ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi yazi ukujaha imncintiswano yokujaha ayingejubane. Amen.
ayiko abanejubane. Amen. Ebe esethi not the battle to the strong. Amen. Ngishimpi. Amen. Nokulwa akuyi ngamaqhawe. Ukunqoba nje empini akudinga ukuthi uzobe isidlakela esijima njalo ngo6. Amen. Akukho wrong bazalwane. But it's not ngokwethu. Awudingi ukuthi uzube namamasela athize ukuze unqobe nje. Amen. Nesinkwa nabahlakaniphileyo. No bread to the wise. Ngisho isinkwa. Supply ukuhlala unakho. Akuyi kwabahlakaniphile. Akukhethwa nje kuthiwe ezulwini okay yabona ke isupply noma iprovision so inika laba abahlakaniphile laba abebengaphumeleli kahle esikoleni ngeke sibanike. Amen. Kushizo akusho mina abazalwane. Uthi no riches to the intelligent. Ngisho ingcebo imali zonke lezi zinto ezinhle esizidingayo azinikezwe akuhlukaniswa kwathiwa ayisoyinika aba clever so inika abahlakaniphile. No. Amen. Bese lithi no favor to those with knowledge. Ngisho ukuthandwa lokhu esikubona kuDaniel iyona iphathe bengidinga kakhulu. Amen. Ngisho ukukhethwa lokhu esikudingayo nathi ukuze singathi kunetiye akuyi kwaba nolwazi olukhulu. Amen. Uthi ke mangabe ebhale sezibale zonke lezi zinto uthi but time and chance happens to them all. Ngamanye amagama bonke abahlakaniphile abangahlakaniphanga abanemali abangenayo imali banikwa into eyodwa uNkulunkulu wenza sure ukuthi bayalithola ithuba bathola isikhathi. Uthi bonke banikwe ithuba banikwe isikhathi. Please give me the Zulu version. Amen. Bonke banikwe ithuba banikwa isikhathi ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba. Ngiyalithanda ke malibeka kanje. Lisho ukuthi zithunyiwe lezi zinto ukuthi zigijimele kuwena. Uyothi uzama impilo uzama ukuqhubeka. Ubusuhlangana nesikhathi nethuba. An opportunity will just come. Amen. Izinto ezithunyelwe ezulwini lezi. Amen. Hallelujah. So ebese kubiza ukuthi ke now abantu ke be-excellence they maximize opportunities. Abantu be-excellence bayawahlonipha amathuba afika kubo. Amen. This one we learn this one the hard way bazalwane. Amen. Kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba yazi akakuncisha amathuba. Khona amathuba esazi ukuthi siwaphuthile. But God has made sure ukuthi there is always a supply. Hlala uzohlangabezana nelinye. Amen. Kodwa kubiza ukuthi mangabe selifika lelo thuba maximize it, see it and use it accordingly. Amen. Lingakufici ithuba ungekho ready. Amen. Into esishaka kakhulu ke leyo bazalwane. Sificwa amathuba amahle namakhulu. Asifica singekho prepared. Asifica singekho ready. Amen. A person of excellence prepares themselves. Lingakafiki. Amen. Prepare yourself. Get everything ready. Be ready. Amen. Ngiyengibabona mabezoqala irace. Abavele nje babhekele bese bethi they prepare themselves. They prepare their stance. Kuthi makuthiwa pe ziye. Amen. Kuba njalo ke empilweni bazalwane. Ithuba likufica uready. Amen. Take time for preparation. Njengoba sithi nje sharpen your skill. I preparation leyo. Kulungiselela. Sa practice la practice ngathi ukubhaka amakhekhe mina ngiyithandela ikhekhe futhi ngiyangigxeke nje. Ulethe lisashoda ngoshukela. So lokho sithi hayi asiqinise ushukela. Asiqinise ucoconut. Amen. It will be the best in no time. Amen. And it will sit you before kings. Amen. Mina ngiyangibona ama officials kahulumeni eyodlula lapha eJacobs eyothenga inhloko. Kuyaziwa la eThekwini mawufuna inhloko emnandi. Jacobs. Amen. Yes ikhona le dayiswa ngakithi kodwa mangabe uhashukele lemnandi. Jacobs. Ukuthi ngingcolile kunjani? Kodwa kona imnandi. Amen. Akuvele imnandi ke ibhodo lasemzini engcolile. Amen. Nganaka awusayinaka lo nto ungena nje uthatha inhloko uthatha isobho uthatha idombolo uthatha upelepele uphume kanje. Amen. Ngibone
president benze njalo. Yabona umuntu oexcelayo entweni yabona nje inhloko bazalwana omunye angayibukela phansi. Fane ngihlinze lento ngihlahlele, and avinuka futhi mangabe ungayidisposanga kahle, omunye uzoyibuka lo nto athi mina ngiyodayisa inhloko. Amen. Kanti kings, people of high stature, they are attracted to people of excellence. Mau excella lapho bazofika. Amen. I-greatness izokuxosha lapho. Amen. Uzongelinye ilanga kuthiwa kwi-buffet menu yaseParliament ake sifake inhloko bese bethi hayi no ayilesilungu, ake sibize laba abantu abapheke Jacobs. Amen. So we need to excel bazalwane, but take time, prepare. Prepare. Don't skip the process. Inkinga yethu ke futhi enye asikwazi ukulinda, asikwazi uku-acknowledge ukuthi cha ngisalungisiswa ngisenziwa la. Siyathanda ukusheshe sivele. Amen. Yonke esilimazayo ebese ithuba lithi maselifikile lishabalala. Amen. So don't skip the process. Do the due diligence. Amen. Ngisho ngathi uzoya ubizwe for an interview. Ungafiki nje usuthi hayi ngifuna ukubabonisa ngishaya isuti, ngishaya icoat. Ngifuna ukubabonisa singesame esithwelayo. Amen. I-CV yakhe izobekwa eceleni nesingise esithwelayo. If you have no information about a company, ozoyi-applyela. Bazokubuza nje ukuthi okay, siyabona ukuthi uyathanda ukuzosebenza la ekhaya. Kodwa uyazi nje sisenzani la ekhaya. Hayi la ekhaya kwakhe ushukela. Okay. Kwakhe ushukela. Okay, wena ke ukuthi siqashe wena. Uzosiza ngani? Amen. Hayibo kanti abasho ukuthi bayaqasha. Amen. Bese uyahamba mawusungasaqasha uhambe uyothi bangithakathile uma futhi ave sibanuka ka uyathakatha uma kasibanibani. Indaba kuhlale khonkothi izinja ayibheka ngakwakhe. Uyena lo. Amen. Kanti you did not take time to do it due diligence. Mawubizwa for an interview, research ngale nkampani okuyona. Do your best to find out ukuthi uzofika obani lapha. Thola abantu asebesebenza khona hayibo. Kwenziwani lapha? Ubani konje interview abantu? Ufika usumphathela ama compliments athize. Uthanda ikhofe njani? Amen. That's how you attract favor. Amen. Sike sakhuluma ngento enjalo ku live. Ukuthi we need to be good stewards of favor. I-favor bazalwane iyasetshenzwa. Amen. Yeah, i-favor it comes to those people who are intentional about it. Ungathi nje hayi ngizokwenza nje okwami, ngizoyihlalela ekhoneni lami. Bayofika. Amen. Sebenza. Amen. So do it due diligence and take time to prepare. Ungazijaha. The biggest mistake that we do is we become too hard on ourselves sometimes. Sizigxeke. Sithi hayi ngeke ngiyofika nini mina kolonathi. Njengoba nje ngihlabelela kanjena. Kanti awumazi ukuthi waqala nini ukupractice usisi. Amen. Yabona uyofika nini mina kontokozo ngisahlulwa ama runs and reefs ale ngoma le. Amen. No, keep doing it. Amen. Take time to prepare. Ngiyaxolisa ukwenza example ngani bafuthi nginithanda kakhulu. Amen. No sisibami nina. Amen. But yeah, that's what we do. So if we go music, prepare, practice and pray and fast. Ungathi uzoyibamba nge-fasting ne-prayer. Ihlephuka i-voice. Amen. Kanti uzothi mangabe upractice urehearse ubone okay yazi akufanele ngiyistrain mina mangithandaza because ngiyayidinga ivoice ukuseva abazalwane. Yabona? Uthi mangabe uprepare ubone yazi kunezinto efana ngiyeke njalo mangidla usweet ivoice yami yahohozela. Yabona? Because kune diet yabantu abahlabelelayo. Amen. Lezo zinto zitholwa abantu abaprepareayo. Abantu ngeke ngabona uma rehearsela i-DVD yakhe. Amen. Ngingathi rehearsal awubona labo sisi makubanda begqoka ikhafu. Ngithi mina ndani ikhafu ezani? Athi no sinakekela ithulusi. Umphimbo. Amen. Abantu abanikwa igift bayitreasure. Amen. And babehlabelela into bewu3
kwangathi choir bazalwane bayaza esasinabo kwi-live recording. Amen. So do the due diligence. Amen. Know the ins and outs of your space. Your excellence phela ivela lapho bazalwane, wazi. Amen. Wazi nje music ukuthi hayi mina ngize kuthiwa khona ama low range. Mina ngi-low range. Sike isidingo sokuthi ngifune isoprano kazi. Ngizozikinya lana. Amen. Mina ngine voice enje, asike isidingo sokuthi mangishumayela ngimemeze. Amen. Kuyathi ngiqamba ngiqeda ukushumayela ngisena voice ayibongwe inkosi. Amen. Amen. No, Amen. No, I'm not trying to embarrass anyone, bazalwane. Bengifuna nje nihleke. Amen. Amen. Hallelujah. So, know the ins and outs of la ubekwe khona, of the skill you've been given. Research, learn, study the ins and outs, both physically and spiritually. Any challenge esiyenzayo si focus kakhulu ku physically, lokuyilungisa leyo voice. Yabona? Uyilungise physically, ube nzima, ube ne voice enzima. Ibe nzima ngempela ukucaca ukuthi ubahlula bonke KZN. Yabona? Kodwa mase ubekwa kuthiwa Dumisa, uze nayo leyo voice enzima. Vele emandlebeni abazalwane kube ngathi umsindo. Amen. Because we prepare ili voice, yes, physically, but spiritually you did not prepare it. Lithi iBhayibheli noma ungahlabelela kakhulu, uprofethe kakhulu, ushaye ngezilimi ezinzima, kodwa uma ungenalo uthando, ufana nensimbi encencethayo. Amen. So that's a person who's doing it due diligence, as check, as lungisa both physically and spiritually. Kuze uthi mawuma la. Amen. Ngikhonza kwi home cell yaka L. Amen. Bazalwane bami engibathanda kakhulu. Amen. Kunento eyenzeka einsukwini yangidida mina yayiqala ukwenzeka bazalwane. Amen. Angithi akuhlale kushare mina. So ngelinye ilanga uyashare omunye umzalwane wethu mawami ngimbiza ngeOledi. Amen. Wahlabelela ngezinwele eziqonda. Akekho watshela omunye bazalwane. You know, sasesocoshwa phansi kosofa kwasho ukuthi sicwele. Amen. But we experienced such an amazing time in the presence of the Lord from a person who excels not just physically but spiritually. Amen. People get delivered from worship. Asayibona lezo zinto manje. Ngangabona one time i-recording ka William McDowell ezidumisela nje ezokwenza i-recording. Basukuma abantu kuma wheelchair. Shiye phansi wheelchair. Amen. Ngoba indumisa inendawo ethize ezulwini. Amen. Uzomkhumbula uPaul noSila beboshiwe. Amaketanga lithi iBhayibheli ahluleka ukubabamba. Efica abantu abagcwele indumiso. Amen. So uNkulunkulu wethu umuhle bazalwane. Amen. Hey mangimphambi kwabazalwane ngivele ngibe namahloni amaningi. Gcine kuphela amathe. Amen. Siyabonga. Amen. So if ngisho umshumayela sikhuluma kuphela nabanala ama gift la ngisho nalawa kamoya bazalwane. Shumayeli. Amen. God's servant themselves. Amen. Ngiyangibona umama ezoshare nje siyamswela, asimswela lapha emishini. Bayazi abahlala emishini. Uyamswela. Not ngoba enganithandi but uthatha isikhathi sakhe. Ayo prepare before ayomaphambi kwabantu. Ayosoka uNkulunkulu. Amen. Akuvele qhamuke sekwenzeka nje usunika imic then abantu. Amen. No, you take time and prepare. Amen. As umshumayeli. 2 Timothy chapter 2 verse 15. The Bible says, study to show thyself approved. Not just to men, but approved to God. Approved unto God. Amen. Before uzugijimela ukusebenza nje uzuthi awunikwe ithuba mhlawumbe ngoba wayithole approval enkosini. Prove yourself to God ukuthi God you can use me. Amen. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed. Ayukushawa ngisho amahloni. You'll never be embarrassed mawubekwe indaweni. Amen. Because you take time to prepare. When you're given a chance, you rightly divide the word of truth. Rightly. Not just divide it.
Amen. Because ngiyaxolisa abazalwane ngika TikTok nami, but kunento engizwisa ubuhlungu mangi observe nje pattern ku TikTok. Amen, ngabona ukuthi kufanele sishintshe ukwenza. Yazi, because everyone has a platform, it has become more about performance. Oshumayelayo useya perform. They are performing sermons, performing intshumayelo. Bonds lo lento ayishoyo akayazi ngisho kuyazi. Amen. It's a performance. Nohlabelelayo akadumisi ngoba edumisa. Uyaperforma. Amen. Yes. Amen. Perform. Umuntu operformayo ozoperform. Ngibona ngokulwa nabantu la nginengane ethuba mina. Amen. Sibona imhlola kwezinye indawo hayi la ekhaya bazalwane hayi la ekhaya. Amen. Amen. So kubangwa imic, ice cream kwezinye indawo uyabanga. Amen. For abantu abafuna ukuperform. Those who are prophesying, they are not longer prophesying the word of God. It's just a performance. Angahlala ngelinye ilanga ngisho ukuthi ngangikuphi. Amen. Kodwa la ngangihleli khona, sihleli nabafowethu bazokhumbula ngoba ngiyazi bakhona ababekhona. Uyafundisa nangomfowethu. Kuthiwa uyabona mangabe usubona bemngeinyawo wabona bephakamisa izandla ovela ukhala eqala. Amen. Yeah. Amen. People are performing. Ovela ukhala eqala uzobona. Amen. Ukeyboard player mawubona akahambi na umtshela. Amen. So it's about performance now. Ingozi leyo bazalwana asimfundanga uKristu kanjalo. Lithi iBhayibheli, they that worship him must worship him in truth and in spirit. Amen. Not in performance. Amen. We need to be excellent believers. Amen. So take time to prepare yourself, physically and spiritually. Shumayeli, prepare so that you can be able to do a complete deliverance. Ngifunda Luke 4 verse 18 verse lami ngilithandayo selaba yi-anthem kimi. Amen. Ngoba lapha likhuluma ngokuthi i-deliverance iyashunyayelwa, iyafundiswa. Lithi God has anointed me to preach deliverance. Amanye athi to teach deliverance. Ngoba kahle kahle makwenza i-deliverance kudilwa nengqondo. Uzokhumbula inkosi uJesu before ivusa umuntu yayimbuza uyathanda yini ukuphila. Usadila nengqondo. Amen. So uzohluleka ukwenza i-complete deliverance mawuzofika namahliphi phambi kwabantu. Fike nje nemessage yomfudumezo. Amen. You did not take time to ask God ufuna ukuthini kubantu bakho. Amen. Take time to soak yourself in the Lord. Mawusufikile angimbathi ngoba uyena wenza umsebenzi. Fanele sithi masima la kunciphe thina. Abantu babone inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. But if you don't take time to prepare yourself, amen, uzoba nenkinga. Soak yourself in the presence. Amen. Mawuyikhonzi noma ngiyiphi department oseva kuyona. Soak yourself in the presence before you ends. Before usherisha, soak yourself in God. Learn, prepare. Ngingam-usherisha kanjani umuntu ngendlela efanele endlini kaNkulunkulu. Athe ngena lapha ezothando luyisimanga. Nenye izinto eyangenza ngihlale eWord Harvest ngoba ngaba neshwa nje lami ngedwa ukuthi mangifike eWord Harvest ngafika ngekho umfundisi engekho, wengekho uma engekho baba bekwenye ibranch. Kodwa ngathi ngifike eminyango. Yazi nomuntu engimemile wabona ukuthi ngishawa isikhathi because ngangisuka efolweni ngonyawo. Wavelwa ingenele enkonzweni. Wathi hayi useyobona naye. Wavala ifoni futhi wathemba ukuthi bengiyalelile. So kwafanele ngikhumbule ukuthi uthe nje ngqo eduze kweholo sasakhonzela eStoro Church. Mangifika lapha so kusafanele ngibuze ukuthi ngabe ukhona nyamaza umuntu obizwa ngoThobani la. But ngathi ngisathi ngizobuza leyo nto ngafica omunye usise kwakuthiwa uThembi Magazi. Lapha ayiwa ngihaka wangijabulele ngathi ayibo sisi kade angazi. Ngazizwa ngibalekile. Hawu bengithi ngisazoyifunda lento yabantu abasindisiwe. Hawu kanti banothando olungaka ngasho phakathi. Ngakhohlwa na ukubuza. Amen. Mangihlala phansi. Iziphiwo noma ama departments asebandleni anjenge Bayton. Ungena la eminyango ungenele kuma traffic officers. Traffic officers are hand of Bayton kuma ushers. Ushers they hand them over to hosts. Hosts they hand it over to people who are here in the front, the MCs. Amen. After that they hand it over to pastors. Amen. Mayenziwe kahle ngeexcellence lonto bazana, people will find a space of belonging. Amen. Ngathi mangihlala phansi
fica omunye usisi wami engimthanda kakhulu mntakama uyena oyephethe uhlelo mina ngimaze saphatha uhlelo amen ngeke ngilikhohlwe nezwi alisho eshumayela ngayo wayithi greater is he that is in me than the one who's in the world kanti mina wayichaza ubona ukuthi ugcwele umoya igcwele kuye lento akayiperform weshu uma lihleke ushumayela amehla azabe bofu mesheriso amen uyabona ukuthi ukhuluma ngoNkulunkulu ahlala naye ngathi mina kwenzakalani la wayezokwenza iwelcoming wathi esuka wabethi sicela ukubona abasivakashele ngingena nje kwathi wasiphakamisa izandla ngayiphakamisa kwathi wasime ngeenyawo ngathi ya amahloni kodwa ngabona abaye besukuma nami ngasukuma ngishaya amahloni mina ngivele nginwa isiphongo sayinwela isiphongo sami wathi niyababona bahle kanjani bazalwane ngathi ha ngimuhle amen you know ngathola into engakaze ngizwe from a person othi mayinikwe itask ayenze excellently amen wathi eqambe ethi sicela beze phambili uma mcela kababoni amen ngase ngiya kahle ngithi awu kuthiwe ngimuhle amen ngeza phambili amen excel where you are amen ungagcini icala prepare amen find out the better ways okwenza lento enikiwe isikhathi sethu asisavuma so ngizoskip mhlamba ngisale sengidlula le ngiqonda ukuthi bazalwane ithuba alesifice si-ready amen that's where we started thuba likufica u-ready ungakufici ungekho prepared we've lost a lot of business opportunities athi efika ama-investors show me what's your business about awazi nokuthi ibhizinisi lakho linjani bayabuza but what is unique about your business awuyazi loo nto okay do you have a business plan akho business plan business profile akho business profile bank account akho bank account SARS are you compliant because when I invest I need to comply ne-accountant mazi no SARS ukuthi ubani amen ibone invest ukuthi hayi la I'll be wasting my money here amen but a person of excellence uthi noma engakami nale yankampani engangiyathayela pheri ngangomlazi wonke amen esaqala nje ayilungise lezi zinto zibe ready athi malifika nje ithuba lithi iBhayibheli sonke sinikwe isikhathi sinikwe ithuba amen sho njalo amen so get yourself ready it is all decided upon time and chance amen isikhathi nethuba khale ngokuthi lana uyaloyo bazana ave sibablame abaloyo it's not good amen kanti nje umuntu une business idea but that is really not investable ngenxa ukuthi akayisharpenishanga so don't do that to yourself amen ngoba uzokhala la enkonzweni mawusubona abantu abaqale ngamumva nawe sebephumelela bese uyishinda yesonto lento le ayisebenzi lento le inhlanhla le sinabantu yes thina abantu bani sesinabantu abasho njalo manje bathi hayi mina ngayibona lento amangcwele mangcela kekho inhlanhla nje kusokwenzeka inhlanhla and it's a shame because these are people esasibukela kubo sifika amen but ngiyasola ukuthi mhlawumbe baficwa ama opportunities bengekho prepared amen ngoba awubazalwane lithi bonke bahlangabezana nethuba nesikhathi lithunyiwe ithuba ukuthi likuhlangabeze malikufice uready amen don't be lazy know your business ins and outs skill yourself in entrepreneurship right usunazo ke lezi zinto but uyalazi ini ibusiness lakho ngeke ngahlangana nomunye usisi oyicelela kwathi ngingenze njani ngathi angiyazi into yaka construction kodwa what do you have wathi anginazo zonke izinto ngathi into ebalekile kufanele ube nelo khunja yaka CIBD wathi anginako hayibo unayo yonke into but now sekusele ukuthi akazilutho ke ngeconstruction uthi ngiyapi ngenze njani so ngambizela umuntu owazi construction wathi mayifika ke nosis unalokho phezulu kwalokho you are a woman ukhala ngokuthi ANC yenza ukuthi ayinake uyazi ukuthi umuntu onjengawe uyinyama amen umuntu onjalo uyawaluza ama opportunities esenakho konke engawazi nje ama ins and outs take time learn siyesibona ubaba bethu mabevuka ekseni avuka aqalaza egcekeni obaba benze njalo nje amen ngiyangibona umpostoli nje seyiqalazela futhi iyahlabelela kudeti amen ashe phezulu amen eyisavela nje umhlaba wakanjangasi amen because you need to know your space in and out amen when you are a person of excellence
And for that reason, mawufunda Daniel chapter 6, lasifunda khona verse 3. Uthi Daniel was preferred above kings. Amen. And presidents and princes. Amen. So don't cheat the process. Unga cheat, unga rope. Prepare. Amen. Prepare. Ithuba lizokufica lapho. Udelelekile ungabi nayo ngisho imali yokuthenga isinko. Amen. Abanye bethu baphuma lapho. Amen. But uNkulunkulu wenza sure ukuthi ithuba likudlula, wenza sure. Ngiyamkhumbula omunye umfundisi ngelinye ilanga wathi mefakaza wathi mina ngatholwa umsakazi ngishumayela emngcwabeni. Kwakusho umsakazi in fact wathi le ndoda ngayithola ishumayela emngcwabeni. Athi no. Abantu fanele basithole lesiphiwo lesi. Omthatha umfaka estation esikhulukazi. Amen. Umuntu obesemngcwabeni ongazayidelela athi indaba mina ngihlala ngimenye emngcwabeni. Indaba ngabizwa kuma conference. Bese uzothi ngeke uexcel ngoba ubizwe emngcwabeni wena. Thiwa makushoniwe sicela uzothandaza. Athi umuntu mephethe ekhanda ngicela uthandaza bese ungaprepare ungazigcwalisi ngoNkulunkulu. Amen. You never know where greatness is sitting. Yazi greatness bazalwane ihlala la ithule. Ayigabisi. Amen. Kunabantu la esingathi masibanika le mic ngabe ngathi angaze ngikhulume lutho. Amen. They will sit there. Amen. And just wait ukuthi oh God, how can I be a blessing to this one? Amen. How can I lift this person up? Akakufica uready. Amen. So you need to be prepared. That mayifika ke lo msakazo wafica umuntu one skill, is prepared, ne gift, prepared. Amen. Waduma umhlaba wonke. South Africa yonke. Amen. Bengithi ngeke ngimention nokuthi ngiphi country. Amen. Kodwa it was very sad to see that whole career now destroyed. Amen. It happens. Sulitholile ithuba wabekwe endaweni. Amen. Ngathi ngithema ngicheck indaba lomzalo ngabona ukuthi oh skill namanje ungamnika imic indlu yonke ngama ngeenyawo. But now what my prepare skill akangayi prepare character. Amen. So that person was not excellent. Person of excellence takes time. Funda. Mbuku yazi mina abazali bethu ngibabuka ngisho indlela abanyakaza ngayo. Angikaze ngimbone uma wethu selo ngafika kuleli sonto. You know egqoke ngalezi indlela lezi zakhona lezi ezitrendayo manje. Always uthi umbuka nje ehambele mall. Egqoke kahle. Uzu ecela uNkulunkulu lwamama. Amen. Udedi angikaze ngambona nje ishayela egqoke nje snacks emall because they are positioning the gospel right. Amen. People of excellence. Amen. They know what they don't just carry their name, but it's the name of God. Amen. So, you take time to prepare your character as well. I was not here to speak about that one. Amen. Amen. So please, I encourage you to attend our teachings because sometimes these cards are sanel, which is in Doganje. Amen. Go to my teachings on Wednesdays and on Tuesdays. You get the chance to sit down and learn these things. Amen. Hallelujah. So sesiyihlephula lapho. Amen. Angabona futhi omunye oyecela uNkulunkulu sasikhonza naye la ebandleni. Woman of God. Mayechaza itestimony yakhe ngelinye ilanga uthi nje ngangizihambela ngemoto yami ebhalwe igama lenkampani. Umlungu akangijahanga kanje. Umjaha umlungu uthi ayi sigcineke singimuza ukuthi uthini. Obuza, is this your company? What do you do? Yes, I'm looking for people who do this thing. I tell you opportunity ngaka. Amen. People of excellence who are always ready. Uyohlangana nethuba erobotini. Opportunity ayikhethi ukuthi ayifana ngikufice uhleli eStarbucks emhlanga oh no. Noma ikuphi irandom ingakho ufana uhlala uready. Mawumntwana kaNkulunkulu ke hlala uready. Amen. Kuze ungeke la ukhale mase kubusiseka abanye. Amen. So let's do that. Amen. Excel. Okay, we need to wrap up 5 minutes. Amen. So sesikhulumile ngepreparation mhlambe let's skip. See yazi bazalwane we need to be people of value. Ilondo le ayikhulunywa emphasize kakhulu
but nje mawumuntu be a person of value. Angisho ukuthi akuthenjelwe kuwena, but ubonakala umehluko uma ungekho. Kwaze ukuthi no yazi bekuzoba kuhle mayikhona sibani bani. Lezi zinto akuprefer abantu kulezo zinto ngenxa benemali. Khona nje abaphethe vibe thi umcimba uqale ngekho lo, ngoba they will understand the assignment ukuthi sisepathini, bazofaka ivibe kuwo wonke umuntu. Amen. Person of value, you know. So noma ikuphi ubekwa khona emsebenzini, be a person of value. Amen. A person of value. Oh my God. So enye into ebulala lonto le ukuthi sigcina singaba ama people of value, we are too ignorant bazalwane. Let's not be ignorant. Kune demoni elinzima futhi alipheli moya elibizwa ngeignorance, unganaki. Amen. Uthi noma usunikiwe isikhundla, usuphumelele kusuphezulu, uthi sengiphumelele. So ngisafunana bese ungasayiphatha ngendlela ofike ngayo. Mangabe usulahlekelwe izinto seyiphele. Amen. Because excellence must be maintained. Maintain that excellence in honor. Whatever you receive from the Lord, maintain it with honor. Honor crushes ignorance. Umuntu who respects honor, you will crush ignorance. Ngiyayithanda into uma as-advisor ngayo la mangabe sekuzonikela us-advisor ngokuthi no, let's stand. Amen. When we're going to pray for offering. Because uNkulunkulu sikuyipalace njengoba sila bazalwane. Singumakoti wewundlu eliyinkosi yamakhosi. Amen. So epalace nje masenza konke sikwenza sihlangene ngegama lakhe, izulu limi ngeenyawo. Alingafici umuntu eku-WhatsApp. Amen. Uma ngake siba abantu be-excellence ngempela bazo kuyothula ukuthi cwaka makushunyayelwa. Ngiyaxolisa ukugudla amakhono. Amen. Kuthule ukuthi cwaka because the king is speaking. Akwazi ukuthi kukhuluma inkosi. Angithi mangabe kushumayela abantu la sisuke silalela inkosi ikhuluma ngabo. So kahle inkosi iyakhuluma. Amen. Angikwazi ukutholakala ngikhuluma. Ngamanye amagama ngiyitshela inkosi ukuthi ayibalekile lento ekhulunywayo. Kuthi noma izwi la namhlanje, le message yanamhlanje ibiyiphethe into zami, I will lose them. Ngoba sithe into zami mayifika zangifica nge-Instagram. Ngishaya ama reels ku TikTok, shawo skip. Nama opportunities a skipper kanjalo. Skip umshado. Yeah, angithi manje akuve suthanda bazalwane. Kodwa uyaskip bese uyamlishiya ibandla. Skip because kanti mhlawumbe ubrother obebekelwe wena thema ikufika esontweni wakufica ubusiness skip. Kanti abanye bethu abantu bobizo bazalwane, so siyayinaka lezo zinto. Amen. Uyamdelela uNkulunkulu, akamhloniphi uNkulunkulu lo. Akabuhloniphi ubukhona bukaNkulunkulu. Mina ngumuntu obizo ngiyoba yini mangithatha umuntu onje. Ithi inkosi ikhuluma azenze lokwakhe. Uhamba umshado bese uyalishiya ibandla. I left the church, not God. Basho njalo, amen. Angazi bafunda liphi iBhayibheli ngoba engilifundayo lithi the Lord is coming back for a glorious church. uNkulunkulu uyabuya uzolanda ibandla elingenambimbi nasihla. Shiya ke ibandla wena phambi uNkulunkulu ubone uzomthola uNkulunkulu outside the church. Upon this rock I will establish my church. Time bazalwane. Amen. Uthi mawufunda amaHebrew chapter 5 verse 12 uthi for by this time you ought to be teachers. But still now you need someone to teach you again the basics, principles of the oracles of God. You need milk, not solid food. Mawufunda ngesiZulu uthi ukube kuya ngesikhathi nasindiswa ngaso, ngesikhathi namukela ngaso uJesu, kufanele ngabe manje sengingabafundisi. It's an error. Kune error enkulu eyenzakalayo bazalwane. We can't be overtaken by all Sunday school. uNkulunkulu athatha okhenzo ngoba bamlambele uNkulunkulu abasebenzise adlule thina. That's an error bazalwane. Angisho ukuthi akufanele abasebenzise, kodwa ngokweBhayibheli fanele basifice sesensimini okhenzo. Bangaqala okhenzo sikade sibanika ubisi
kuyibona asebezonika thina futhi ubisi. It's an error. I refuse. Kenze uyongifica ensimini ngasho ngathi hayi thanda impela umfowethu akangifice ensimini. So fellow brother. Amen. We are all brothers in Christ. Amen. It's an error. Ayikuhluphe lento yokuthi awu 7 years impela usindisiwe awukwazi nje ukuthi masithi hey kushoniwe kasibani siyacela usiphuthumele. Hayi ubani umfundisi ozoya? Wena. Amen. Remember abafundi baJesu bazalwane bahlala isikhathi esingakanani noJesu? 3 years. 3 years. Behleli noJesu wabashiya emva kwalokho. Amen. Wabashiya ongabashiya bodwa wabashiya nomduduzi, the Holy Spirit. And by receiving that Holy Spirit, u3 years kwangathi u40 years. Amen. Baphuma bashumayela lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uPeter esamukele umoya ongcwele. Wazwakala ekhuluma phakathi kwabo wathi nina madoda yazini ukuthi lo Kristu enimbethele nina uvusiwe. Amen. Wathola isibindi wathola amandla 3 years. Ayikuhluphe lento ungahlala isikhathi eside. Angisho ukuthi sonke asiba bashumayeli kodwa ayikuchallenge lento yokuthi amen. Sikwi challenge ka 1 year lapha sifunda iBhayibheli sifuna ukuliqeda ngonyaka ngoba sifuna ukuthi abazalwane bangabe comfortable. Ngiyaxolisa abazalwane isikhathi sami ngisavuma mhlamba ngivale ngalokho. My favorite woman in the Bible umthola lapha ku Genesis chapter 24. Inhliziyo yami vele ishaya tik mangifunda ngalo mzalwane. Amen. Genesis 24 ngenxa yesikhathi ngesalfoni kunomzalwane lapho obizwa ngoRebecca. Amen. Lithi iBhayibheli inkosi in fact inceke yenkosi ithumela inceke yayo ukuthi akuhambe ufunela umntwana wami Isaac unkosikazi. So imnike leyo task bese nje ungangitholeli kwalezi ezinye izizwe ngoba uzongihlukumeza angihluphi angamhloniphi uNkulunkulu. Hamba uthola wendlu yakithi omaziyo uNkulunkulu wethu. Hamba inceke faithfully. Hambe nezipho namakameli nama-servants. Lithi iBhayibheli yathi mayifika ke lapha lesizwe yayikusona yaqala yathandaza baba sengizokwenza assignment enginikwe umphathi wami. Ngiyacela ke lo sisi mayifika ngicela kube yilo engizothi mangimcela amanzi ngoba nginxaniwe angipha amanzi ngiphuze angangincishi akagcini futhi ngokupha mina aphe nalamakameli. Amen. Lithi iBhayibheli wathenga ngiyalithanda iBhayibheli ngoba liyaspecify lithi wathenga akaqedi engakaligwinyi ngisho uligwinyi lithi kwaqhamuka this beautiful woman. Ntokazi yayinhle yayidle ngobuhle ngaphakathi nangaphandle. Lithi iBhayibheli wayicela wathi ngicela ungiphuzise siya testa phela ngicela ungiphuzise. Lithi iBhayibheli ngokusheshsha uRebecca wayikhipha into yokuphuza wathi mi ngicela uphuze baba waphuza wathi imake mawuqeda ngizocela ukuphuzisa namakameli. Ngibukeke ngathi ngikhathele nisuka kude. Amen. A person who goes an extra mile. That's the attribute of umuntu one excellence. They go an extra mile. Go an extra mile noma ekuphi la ubekwe khona. Extra mile usemsebenzini usayiclean iposition yakhe isalow. Sayiclean. Do it and go an extra mile. Ungagcini ngokclean i-arrow inikiwe. Awuclean namanye. Clean ngaphakathi uclean negceke. Thiwa wenzani uthi ayisengiqedile ngaphakathi kodwa ngibonile la kulunganga. Amen. Abaphathi bakho they will notice that. Suke lapho uyongena ema-office abo. Clean uqoqa ubeka ama-files kahle ubeke yonke into. And they will be impressed. Ngeke they will refuse to not promote you bazalwane. Iyobahlupha lento bayothi noma belele bacabange wena. Ngoba uyilo muntu othi ngisho eseqedile kwakhe ahamba yoba cleanela. Futhi ungabi lothi mase cleanile kama-office noma kuphi la ucleana khona. Ebese izinto ingatholakali ke emzukwane clean wena. Shanela sayazi kuphi? Iphini ayangiyazi nami yazi ngeke ngayibona ngiclean. Amen. Ubatshela no boss I left your file in this shelf along with these ones. Khona le nale. So ngiwabeke kanje ngoba ngiyabona ukuthi ayahambisana. Ubona ukuthi lo uya clean kodwa ngathi admin uyayazi. Understand ukuthi ama files e-compliance fana bendawonye. Mase kupromote abantu kulandwe wena from being a cleaner because you go an extra mile. Amen. Amen. So nandizwe lithi mawufunda noma singangalivula
Psalms 8, verse 1 to 3. Uthi, O Lord our God, how excellent is thy name. How excellent is your name. Amen. So njengoba singabantwana bakaNkulunkulu siphethe igama lakhe, carry his name with excellence. Amen. Carry his name with excellence. Amen. uNkulunkulu usinikile amandla, wasinika izipho eziningi. Let's excel and God will lift you. Esivule ngalo lithe, a man who excels, noma a person who excels in their work will sit amongst kings and will be preferred above the highest of positions. Amen. Let us be people of excellence in Jesus' name. Come on, let's clap hands for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. For such a powerful word. This word must root you and make you sober in the mind and sober in your spirit. Hallelujah. One of the things izwe elisigxeka ngazo thina bazalwane ukuthi we want to spiritualize everything. Even izinto ekufanele ngabe ilungiso wena ufuna ukuyithandazela. Even izinto ezingawudinga umthandazo ekufanele ngabe wena you are gaining skill. You are going out of your way to perform well. Sifuna ukuthi siyithandazele. Mind you, God cannot be mocked. Angithi there are things ezingekho kuNkulunkulu kodwa ezikuwe. So noma ungayithandazela, you can't get an answer because lento oyithandazelayo ayikho enkosini, ikuwe. Hallelujah. Nanoma uyaphendula uNkulunkulu akazukuphendula ngokuthi akwenzele leyo nto, kodwa uzophendula ngokuthi zibheka kuwe. Alibonge igama lenkosi. Don't be a Sunday mzalwane. Make use. Yaba? Make use of this room. Make use of your local church. Praise God. Ayikho into engihlupha emoyeni wami njengokuspenda hours nezingane zabanye abantu. Ma, can we take you out for lunch? I go back 10. Kwenze njani? Please manje lelo hour lot of free ngalo please. And when we sit down, they don't want to talk about ukuthi what did you do your hair and but what they want to talk about is what can you impart? Yini ekubeke la? How did you get here? Ufika kanjani? You must have started somewhere. Ungakabi uMama uNtshakazi was an international speaker, but how did you get here? How did those international invites, how did they get to you?
ufika kanjani? How did you overcome? Overcome kanjani ukuhlala ebandleni uzwe ngathi awuthandwa? Overcome kanjani ukuhlala ebandleni uzizwe ngathi useless? I've been there. I've been there. I've been there when it felt like ayikho into engingayenza in the church. La ngangiyibona, but you know what? I learned ukuthi God has a space for everyone. For every character. Ngeke umemeze ushumayela ugijima, mina ngithi ngiyagijima. Ngeke ugijime njengami mhlawumbe. It's not what we need, but it's the impact of what you carry. Ugqobo sifuna ugqobo lwalento ephezulu kwakho noma ungakhuluma umila uzuqede. But it's the impact, it's the power. Ekulento iphethe sifunayo. Hallelujah. I love how our youth is growing. I love how you guys are developing. I love it. You are reminding me of myself. Hallelujah. I'm appreciating, watching. Uzi, I'll mention a few. Ukhula futhi nako lokuthi ngizomention abantu bese wena ungaphuki. Amen. Hallelujah. I'm appreciating ukubona Ozi, looking at Osanele, looking at Olunat, Obongi. I was very happy with welcoming Yako today. You know, I'm touched. I'm touched by looking at these people. Oh, Pili, looking at them develop, coming from a cocoon and coming out, butterflying, bloom to something that we can appreciate, that we can eat from. Amen. I'm appreciating ukushunyayezwa ingane ekhuliswe yimina. I'm appreciating that. Hallelujah. I'm appreciating ukunibona ni powerful. Nginalo ithemba because into yami ithi I'm raising abantu abazoba more better than me, more powerful than me. Abazofika la ngingafikanga khona. Ilaphi into yami la ikhona. Angifuni nifane nami, but ngifuna nibe ngcono kunami. Niyangizwa bazalwane? That's what I want from you. Ngifuna nithi go the extra mile. Hallelujah. When I'm old and my hair is grey, say Khalil, when my hair is grey. Amen. When I'm old and ikhanda lami lonke selimhlophe. Amen. Ingoba nje at 85 I will have the same strength and power I have at 40. Amen. I don't want to have ukuzisikhale enkonzweni sengino 80 something bese ngifeel inid yokuthi angisukume ngike ngilanda uNkulunkulu. Hayi bazalwane. At that age fanele ingane zenu nibe senicije enough ngoNkulunkulu enimamkela manje, ngoNkulunkulu enizondla ngaye manje. Hallelujah. Ukuthi when they stand before us sasibadala singasibe sasibona isidingo sokuthi sihambe siyophesha, but usukume usuphakamisa izandla. So may the Lord bless you. Sengikhuluma njengomuntu omdala. Amen. Sengikhuluma njengekhehlakazi eligqoka ihili. Sengithi may the Lord bless you. Hallelujah. Ila siyakhona, let your vision be clear. Ila siyakhona. Hallelujah. So mulala wena manje. Jobulala kangaka. Uzofika nini la siyakhona? Uyasilibazisa. Uzofika nini la siyakhona?